Ngiphinde ngikhethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. Bantwana bakaNkulunkulu, mhlambe ngiqale ngokubingelela. Ngibingelele obaba abashumayeli bonyasi. Hlalisuthi yonke endala nencane. Mama ngohlungudli yakithi. Ngiyabingelela boma. Shine boma. Ngibingelela amakhosazana intaba yepheza. Namakhosazana entethelelo ithandwa zonyazi. Bashumayeli. Angazi noma yimi ngedwa ngazizona udaba noma nani ngiyalwazi. Ngiyabonga bashumayeli. Uma intethelelo ingakabi khona kuleli bandla liphelele. Nikhona bangcwele. Mkhokheli uyaphila ma. Ngiyabonga mama. Kokuqe phakathi kwenu seshilo umshumayeli ubaba umkhabela wathi lo umfundisi uDlamini angizozehlisa ke bangcwele ethi umshumayeli esekhulume kahle bese ngiyazehlisa bese ngithi ngumfana kaDlamini cha umfundisi uDlamini iphelele nje lapho bangcwele ngozalwa ke ngizalwa ezintabeni zaSozwathini. Intaba nje le ubaba aseqampe ngokuthi iKhenani. Thina sikhule sibiza ngozwathi bangcwele. Nomuzi waleli khehle lingizalayo uDlamini ungalinga phansi kwesifongo sami nawo futhi lo muzi ingakaqanji intaba ukuthi iKhenani wona lo muzi wawubizwa ngeKhenani. Kodwa bangcwele ngoba yikho inhlobo yesithelo wawufika kaDlamini ungayithola. Sazikhona zonke base beqamba ke abanomzane bendawo beyoqamba umuzi kaBaba bathi hayi umuzi kaDlamini yiKhenani. Ngangazi ke bangcwele ukuthi kanti babesho into enkulu kangaka. Namhlanje ke sebebathi babethi hayi kuseKhenani thatha bafowethu akusekhona eKhenani. iKhenani seligwinywe unyazi. Ngisuka kudele nokho bangcwele KZN lapho ngisuka khona. Angazi umfula lemfudlana esengiwelile ngoba umfula oqala ngiwelile ngiwela uthukela ngoba ngisuka eMandeni lapho ngisuka khona. Webangcwele bengibabele ukuzonibona. Amen. Bengibabele nje ukuzonibona bantwana baseSandanezwe. Muzi omhle kangaka nomkhulu kangaka. Abantu babedume kahle. Akekho ongathanda ukubabona. Amen. Ngilapha ke ngoba ngidume kahle ngase ngithi cha uNkulunkulu ungivumele ngiye. Kodwa ke iminyaka cishe yevile kwemithathu ngicela nje le ndaba ngicela ukuyeSandanezwe. Nikhona bangcwele. Amen. Ngiyithi ke bathandwa ma unyasi ngakavumi ngeke uye. Kuba sesivumeni kwayo noma ungathanda wena. Ma ushembe engakakuloku ukuthi ngalelo langa noma ngalelo sabatha uzoba khona ngeke. Kodwa mayiselobile izinto ziyenzeka nje bangcwele. Ngihambile nje bangcwele usuku bonke. Akunankinga nje nasemzimbeni kwavuma kumnandi ngijabule. Amen. Nikhona bangcwele. Amen. Nibahle. Amen. Nibahle. Amen. Nenza ngani? Nenza ngani? Amandla onyazi. Amen. Hayi akukho kunye bafowethu. Ngizalwa ke intombi mina yakwaGatsheni. Ebukhosini bakwaNdlovu eMvoti. Ngizalwa inkosazana ke yalapho bangcwele. Uyathi uGatsheni omdala ma esebhuqa amakhosi sesibika. Athi
le inkosi endala yakwaNdlovu ngizokuthi icoso lona ngoba kusuke sekukhuluma owami uMalona Bangcwele. Phela ngithi noma kaDlamini bephehla amanzi kaShumayeli, kaDlamini uma bephehla amanzi nami bangibala lapho, kodwa ngapha kaNdlovu abakwenzi ngoba ngumshana. Mangifika komalume noma ngakuthiwa kusebusuku kangakanani kuvuswa abantu kuthiwa sekufika umshana manje, vukani nimvubela amasi. Hayi angazi ukuthi umuntu onjani ongumthanda mina lo nomunye kolunye. Tonjani? Nikhona bantu. Ngoba noma izinto engasakhambeni kahle. Kufanele uhlefike komalume uyocela inhlanhla. Nikhona bantu. Khona ke inhlanhla yakuthola. Bantwana bakaNkulunkulu angizoba mude. Ngizoba mfishane njengesiqu sami nami ngimfishane. Ngixolise abaShumayeli ukuthi ngingasho ukuthi ngicele kunini ukuthi ningifundele. Mangikhumbula kahle ngonyaka odlulile ubaba usinikeze ilungelo lokuthi umthandazo sifunde. Nikhona abaShumayeli. Kwathi ngomunye unyaka 2015 ngagula kakhulu. Ngagula kakhulu Bangcwele. Futhi lokho yakugula kwakufanele ukuba ngihambe emhlabeni. Kodwa lwafika unyaso lwezulu. Lwafika emini ubaba ehleli phansi kwesihlahla sompentshisi. Lwangena nje ngesango elibuka. Lwafike lwama phambi kwakhe. Lwathi Dlamini umntwana ngeke asisho. Amen. Kwaba ukuphila kwami. Amen. Engangicela kwabakunye Bangcwele. Ngathi ezintweni zonke Shembe uzungangiphuca ukufunda umthandazo. Ngoba mase sifunde umthandazo Bangcwele sisuke sesezinkonzo phelele la Shembe. Amen. Suke nje seyiphelele. Lokho sengikwenza manje esakunikezwa uGombela. Wathi uGombela uyokuqa abe munye noma babe babili benze ubufakazi ngalo uNkulunkulu wasephakameni. Amen. Nikhona Bangcwele. Amen. Manje uthi uyabheka sengibenzile mina ubufakazi ngoba sengikhulume ngokuvuswa kwami ekufeni ngivuswa unyazi. Amen. Kusho ukuthi ke isisenethini noma sengabuyisela kubaShumayeli sekulungile. Uyangicela umfowethu nangu umfowethu ngiyambona. Uyangicela ukuthi hayi bafu ukuthi kancane. Amen. Hey bathanda ngicela isabelele bafowethu isabelelo 239 kwaba nehlabelelo nabaziyo ukuthi isabelelo la ekhaya siwumthetho asisona isayela bazoyivuna ihlabelelo zabo. Ngiphe baba
Ngibonge bangcwele ukuvuma okuhle Inkosi ngibusise. Ngixoliseke ukunqamula bangcwele isihlabelelo. Ngesinye isikhathi kuwumthetho lapha ekhaya ukuthi isihlabelelo isiqede. Kodwa ke luthi unyazi noma ungahlabeleli ivesi elilodwa uphinde kathenga ikhiki. Nikhona bangcwele. Kusho unyazi bangcwele angazi noma belukulalele lusho na. Lusho njalo unyazi noma ungahlabelela ivesi elilodwa uphinde noma ikashumi ayikho inkinga. Mawuqaphele nje ukuthi ma usuvala ungaphindi. Angithi kusho njalo unyazi. Bangcwele ngilapha ukuzofakaza ukuthi impela ushembe uNkulunkulu. Nalevumo engiyigqokile yofakazi ukuthi ushembe uNkulunkulu. Simkhonzile uNkulunkulu bangcwele singamazi. Samkhonza uNkulunkulu singamboni. Bathi abantu mabeyixoxa indaba kaShembe bese sivameke ukuthi sithi thina bakhuluma indaba yomuntu. Sithi awubheke labantu laba badukile. Bakhuluma ngomuntu bakhonza umuntu bahlala nomuntu bathi umuntu uyoba ngenisa ezulwini. Hey webangcwele ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyokuqa ngithi uShembe uNkulunkulu. Amen. Hey kodwa indaba ke ngicabanga ukuthi ngangineminyaka eyisithupha mangiqala nje. Qala kwami ukuhlakanipha ngashesha nje ukuhlakanipha kakhulu. Lalokhu likhona nje leli khehla. Mangigula lifike leli khehla. Likhulume nami. Mase sizohamba leli khehla lithi sengiyakuthatha ukufa kuwe. Mali yasho njalo bese kuvuke ekuseni sengiyaphila ngisaphila. Amen. Ngenye inkathi lifike leli khehla. Odokotela sebehlulekile bangcwele. Ngemjovo yabo. Bese lifika leli khehla lithi ngiyakuthatha lokufa. Manje yasho njalo ngiyawuvuka ngiphila bangcwele. Leli khehla belinomkhuba wokuthi libuye lifike ngingakhuli nje ngiphila lingifundise izifundo ezifundwa esikoleni. Lalivama ke ukungifundisa into othisha ababengakayifundisi. Uyothi uthisha uyaqamba uyangifundisa eklasini lento mina sengiyifundile. Ngangise ngibabuza othisha ngesinye isikhathi ngithi kodwa ake nisho nathandani lokhu ukuthi ngiphindaphinde into. Bathi awu Dlamini usho ukuthini? Bese ngithi ningani lento kade umfundisi kade uyifundisa izolo. Namhlanje futhi usayiphinda njengoba injalo kanti leli khehla likhila imkhuba yayo. Nakhula ke bangcwele. Ngumntwana nje onjalo. Nomthandayo futhi uNkulunkulu lokhu ufa ngenkolo. Ngase ngahlakanipha. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngangineminyaka mhlawumbe ewu13 or 14. Mangqala ukwamukela uGcobo. Ngamukela uGcobo bekhona obhuti ababebadala esontweni. Ababehonobhala esontweni kodwa mina ngagcotshwa phe kwabo ngimncane. I think kwakungangina 13 14. Ngagcotshwa mina ngawu general secretary ngaphatha bona bebadala bengentshela. Uthi umfundisi ngelanga ngicotshwayo uthi lo mntwana uGcobo lwakhe olulandelayo lologcina uyakuba umfundisi asawuphinda libe khona olunye uGcobo kuye. Hayi bangcwele ngangazi ukuthi wayekhuluma ukuthi ngiyogcina ngisesandleni sikaShembe ngempela. Mawususe esandleni sikaShembe akekho ubishop akekho archbishop. Mawusumfundisi nje kuphelile. Nikhona bangcwele. Kodwa ke indaba yami bangcwele isuka kude kakhulu ngoba wayethi mama mayeyixoxa athi mntanami ngikhumbula ngelanga loqala ufika kulelizwe
uthi mawufika kuleli izwe kwakuJune kwakumakhaza kakhulu. Angiyona ke inzalo yasesibhedlela bangcwele. Cha. Ngazalelwa nje ekhaya. Umama watata nje ekhaya, etetiswa izalukazi. Sesithi ke izalukazi esimkhulu ningamthinti niyeke kanje. Ngiyabuya. Sasa sithatha umcengezi noma sathatha isitsha sahamba saya emfuleni sayokha amanzi. Sengafike kuseni kanjani? Kuseni. Ngiyacabanga ke umntwana efike kuseni ebusika. Athi mayisefikile kuthiwa ayekwe kanjalo, angathintwa umuntu. Bese kuyokhiwa amanzi emfuleni, kungakakhi umuntu. Abana wabuya nawo. Manje sebuya nawo bashumayela. Sithi lesi salukwazi namhlanje ngihlambulula umfundisi kaNkulunkulu. Amen. Ngangimnandi kakhulu. Angikwazi ukuthi wayithathaphi noma kwakusho ukuthini. Kodwa engikujabulelayo isifiso ebenginaso bangcwele. Sokuba ma ubaba ehamba emhlabeni ngithi ngimfihla njengomnomzana. Ngangingazi ukuthi likhona ibandla eliyenzayo leyo nkonzo. Kwaze kwaba abashumayeli esinabo endaweni yaseNanda bathumele njalo mabexakekile bathumele bathi sicela niyosicelela umfundisi uDlamini ayosifihlela liyangane yethu ngoba sixakekile ngeke sikwazi ukufihla. Nganginganqabi bangcwele. Ngangivuma ngihambe ngilifihle iNazaretha ngendlela yaseNazaretha. Wayeloko kuNazaretha webangcwele mina ngangiye ngime ngabo. Ngishumayela ngithi noma impela sikhona kuleli bandla sikulona kodwa asenzi khona okufunwa uNkulunkulu. Likhona ibandla elikhethiweyo nasezulwini. Noma ngingalazi ukuthi likuphi la likhona kodwa likhona lona elenza njengaloku uNkulunkulu efuna. Amen. Hey webangcwele angangazi ukuthi kanti ngimemezela ukuza kwami kuleli bandla. Namhlanje sengiguqe ngani nina inenza ngakhona. Ngoba yona into edide abantu ngobuNazaretha ukuthi leli bandla yini into eyenza lihluke kwamanye amabandla. Into eyenza leli bandla lihluke kwamanye amabandla ukuthi leli bandla alimemezeli kodwa liyenza. Likhona bangcwele. Amen. Mawukhuluma ngenhlansuthi noma ukhuluma ngamadoda leli bandla ukhuluma ngamadoda awenzayo umthetho kaNkulunkulu. Mawukhuluma ngamakhosikazi ukhuluma ngamakhosikazi awenzayo umthetho kaNkulunkulu. Hawu boma ngiyazi kade nisesifungweni. Inkosi imbusise. Ningezukuzela enkonzweni. Ngoba ngenzeka ukuthi uyibambile ebusuku kodwa ingilozi ifuna manje. Ayikafithi kusulele. Ngoba meke yafithi usulele ngizoxabana naye. Ngangumemezela bangcwele. Ngaleli bandla ngilimemezela kakhulu kodwa kwakuthi makuthiwa hamba uyekushembe ukuthi mina ngeke ngimkhonze umuntu. Kuhambeke kwahamba isikhathi bangcwele. Kwafika ukuba kwehlukane inhloko nesikhathi. Waqala kwafika leli khehla lathi sengiyadina ukuza kuwe. Kodwa mina nawe ngiyozongubambe lasezidini ukuza. Ngelinye ngibuza umama nobaba ukuthi bazali bami ngicela ningitshele. Kunekhehla elincane ngesidumbu. Lineyinwele ezinhle ngalichaza nje leli khehla uthi ubaba cha mntanami ayi emakhehleni akithi angilazi. Nomama wathi cha mntanami emakhehleni akithi angilazi. Hey webangcwele leli khehla ngaze ngahlangana nalebuhleli. Amen. Ngathi mangithi nje gagaga ehlele kuphawu. Nani leli khehla. Nikhona bangcwele. Amen. Yabe siyaphelela indaba kaBhombela kimi. Amen. Ukuthi kanti ngempela uBhombela uNkulunkulu. Amen. Ngelinye ke ilanga ngiyakhumbula abafothuma bekhuluma indaba zala ekhaya. Bathi ke wawabuza amakhono ehleli nawe ephakameni. Wathi abantu mabenibuza ukuthi ngibani ngithi ngibani. Ngiyakhumbula bangcwele. amaNazaretha ahlangana ngamakhanda efuna ukuthi azothi uba
Sensitiwe ngizocela bafowethu nimfundele incwadi ihlabelelo u-90. Ihlabelelo u-90. Ivesi lesibili kuphela. Uthi ubovela abantu babembuza ukuthi ngibani yena uthi ngibani. Hlangana ngamakhanda amaNazaretha efuna ukudiscussa nokuxoxisana nalento. Bathi abanye masithi umfundisi uzosiphikisa. Bathi abanye masithi ngeke futhi angasasiphikisa. Bathi abanye masithi umprofeti impela angasasiphikisa. Kanti kuzothi bani? Bangcweleke ma ubuzo umbuzo ushaya isikhathi sokuthi phendula. Ubomela wayefuna impendulo ukuthi bathi ungubani. Makhono sayitholile aguqe angifundele. Wathi singakazalwa izintaba. Lapho singakazalwa intaba. Ungakawenzi umhlabathi. Ungakawenzi nomhlabathi. Nezwe. Lapha zingakazalwa izintaba ungakawenzi umhlabathi nezwe. Bethi kusuke phakade kuze kube phakade wena uthi. Awuphinde lapho futhi. Bethi kusuke phakade kuze kube phakade wena unguThixo. Kusuka phakade kuze kube phakade wena uNthixo iningi Nkosi Nkosisi. Aseyaphendula kaManazaretha. Bathi abanye hayi wena ungumfundisi kaNkulunkulu. Uthi ubomela cha abantu abami mina ngisile umfundisi kaNkulunkulu. Uthi umfundisi ma edlula emhlabeni nezwi lakhe liyadlula abantu balikhohlwe. Uthi kanti ngithi ngibani? Bathi abanye hayi wena uyinceku kaNkulunkulu. Uthi ubomela inceku othunyiweyo mina ngithunyiwe. Uthi uma inceku sayiwenzile umsebenzi wayo iyadlula emhlabeni abantu bayawukhohlwa izwi layo nemsebenzi bayikhohlwe. Uthi mina ngisiye loyo. Uthi kanti ngithi ngibani? Bathi abanye hayi wena umprofeti kaNkulunkulu. Uthi umprofeti mina ngisiye ngoba umprofeti bangcwele. Uthi batabami nginsile ngithi yini umprofeti abantu bayakhohlwa izwi lakhe nemsebenzi yakhe bayayikhohlwa. Uthi mina ngisiye lowo. Uthi kanti ngithi ngibani? Hey namhlanje asakhona amaNazaretha asahamba abaprofeti. Nikhona bangcwele. Angisho ukuthi nenza kabi, angifuni ngizwe kabi. Kodwa ngifuna uqaphele le ndaba ukuthi ungaya kumprofeti ngoLwesibili ngo9 ekseni nyakamanta ngo1 o'clock
emini yantambama uzobe usukhohliwe ukuthi uprofeti uqale wathini. Kodwa izwi likaShemba akekho likhohlwayo. Nikhona abangcwele. Leli izwi lafika kubantu ababekhona ngaleso sikhathi. Kodwa nami namhlanje ngiyalazi. Nikhona abangcwele. Uthi uyawubombela enathi abantu mabanibuza ukuthi ngibani bese ngibatshela ukuthi mina nginguye onguye owayekhona nokhona noyoba khona kwaphakade. Webangcwele konke-ke kwavela ngaye. Nikhona abangcwele. Yingakho uJesu Kristu ma efika kwaJuda uthi sengiyahamba sengiyababa. AmaJuda ayazi ayenakho ukuqonda ukuthi mathi uyahamba uyawise uya kumdali wezulu nomhlaba lapho zenikazi lase-Afrika nasemhlabeni wonke jikelele akekho owake wakhuluma lamazwi akhulunywa uBhombela. Nikhona abangcwele. Angaze ngizwe mina namhlabeleni oke wahlabelela bahlabelela abantu bayayibhala ingoma kodwa ngikaze ngimuzwe owake wahlabelela wathi yezanili sizwe nonke siye Nikhona abangcwele. Ngelinye ilanga ngenza ubufakazi ngalo bangcwele. Ngelinye ilanga ubaba umuhle kakhulu bamphika abanye mayehlala esihlalweni bathi thina ngeke siphathwe umlungu. Wazini lo umlungu lo muntu wasecollege lo kusho indoda eyila amadoda amadala ehamba noBhombela eshinkosi ilanga ubizwa eThekwini lele ngisuka kulo eDurban. Ubizwa uPhapha ama-archbishop nabafundisi ababethenjiwe base bemmema kumhlangano bangcwele. Nkulunkulu wayesefika bangcwele babembiza ngoMr Shembe. Wayesefika wafika wahlala ngasemnyango baqala bayikhuluma indaba zabo bekhuluma befakaza ngoKristu base bekhohliwe ukuthi uKristu uthini. Bafakaza yayilokhu ibuki isikhathi kancane washi ilokhu idemane ijikjo iwashi ithe ma ibona ukuthi hayi seseliya ngokuthambama yayisisukuma intetho yasezulwini yama. Nikhona abangcwele. Amen. Yayisibakhomba ngomuntu omuhle. Nikhona abangcwele. Amen. Yathi nina nonke bafundisi namanga. Yathi kube nemasi elikhuluma ngayo uKristu ngeke ngibone ngingena. Amen. Nithatha kuMaNazaretha umphiko uKristu. Nithatha. Oh thina sasani lo Jesu Kristu, uKristu yiJuda. Nithatha. Kodwa khona lapho bangcwele kunesabelelo lapho esini size
ukuthi kunaleso sihlabelelo sithi lesisabelelo ngisifundiswe inkosi uThingo ngo-2011 ngangakwazi ukusihlabelela fika uThingo kimi kambe nithi ma inkosi ifika kithi ngamaphupho nithi sikhuphile kambe ngisho njalo nithi sikhuphile abangcwele awuyena uNkulunkulu othenjiso zakwabadala nabancane ngamaphupho nangezibonakalisa akuyena uNkulunkulu lo kodwa namhlanje ma efika ngephupho ngithini nina ngithi lo muntu uphuphile asukuyekeke lokho kusho ukuthi nami ngangiphuphe impela ngoba ngavuka sengikwazi ukusihlabelela nikhona bangcwele ngabalihleke leli phupho ngoba ngangakwazi ukusihlabelela kodwa ngavuka sengikwazi ithi ke inkosi ingakalishishi ibhathi ithi ngithi wona umfundisi ngithi mina baba Nkosi yamakhosi ngikhumbula kahle ngazi izandla ngayihlanganisa kanje yathi ke thatha incwadi yeBhayibheli ngase ngithatha wathi vula incwadi kaLevi ngivula wathi funda ithini ngafunda iverse bangcwele elalithi ungabheki ngakwesokhohlo ungabheki ngakwesokudla kodwa bheka esikalweni lakho uThixo ekhona wathi ngalencwadi konke kuphelele kusesikalweni amen wayesethi hlabelela ngathi baba Nkosi yamakhosi wathi isihlabelelo uthu wayesesiqala yena ngasevuma nikhona bangcwele amen ngazo leso insuku ubaba walishintsha ibhathi kodwa mina wangishiya ngisihlabelelo wena washiya nayo angikho lapho bathu besikade ke sisesikhumbuzweni ngakho ngikhuluma lamazwi besikade sisesikhumbuzweni bangcwele ngikhumbula ukuthi baba Nkosi yamakhosi ngiyazizwezulu ungivumele shembe ongcwele ke ngikhulume nabantu abanhliziyo zabo zidabukile ngikhulume nabantu onhliziyo zabo ithemba liyafiphana namhlanje Nkosi ngilivuselele ithemba ukuthi impela wena uNkulunkulu amen ongenze kubantu kuwe liyenzeka amen hayi okwakwenza ubhombela akusenzeki namhlanje ngempela akusenzeki naku nje sasinda kanjani ngoba ngalelinye ilanga inkosi uThixo ikhipha umhlangano ngicela nilale sise kahle le ndaba mawunosisi mawunenhlupheko mawaswele ithemba lakho liyancipha ngicela uyilale sise kahle le ndaba mina ngikhuluma ngoThixo owaziwa ngayisihlahla lezi ihlahla singaphansi kwazo ziyamazi amen siyakhulumisana amen nikhona bangcwele amen ukhipha umhlangano baba Nkosi uThixo umhlangano uya eNhlangalasi wahamba umhlangano wasewulandela uthe endleleni wayesetshela owayemshayelela ngaleso sikhathi wathi imisa imoto wayimisa imoto wayibuyisela eceleni waseyayimisa uthi kuyena kunengane yami ekhala emgodini bangcwele akekho umuntu ongekho emgodini kodwa kuphela sisemgodini engalimali futhi sisemgodini engafani nikhona bangcwele omunye wakhe uyifiti omunye u3 omunye u30 kuya nokuthi owakho unganani nami ngibona umgodi uthi kunengane yami ekhala emgodini uthi misimo waseyimisa wasemvulela isitaba waseyehla mayeka wahamba ibanga bangcwele okungangokuba mhlawumbe uya kulolu yadonga
wafike wama wabheka phansi ngokusobala njengoba yethi kunengane yakhe esemgodini wayeki phezu komgodi wayesayakhuluma ayakhuluma naye wayengabona umuntu namazwi ayakhuluma ayengaziwa umuntu kodwa uphume emotweni ethi kunengane yakhe esemgodini leyo ngane esemgodini mNazaretha yimi nawe angazi noma ngizwa kahle yini Amen. wakhuluma kulomgodi wayeselula isandla akasifakanga emgodini waselula nikhona bantwana wayesiyasiphakamisa uthe mayisiphakamisa ebusala lapha eceleni bangcwele waphuma inyamazana encane Amen. nikhona bantwana Amen. sizothi ubangele sizothi umprofeti sizothi umfundisi sizothi nceke nezilwane uyazazi zisemgodini uyazizwa ngelinye ilanga bangcwele kukhala inkawu encane ikhala kugombela ithi shembe ndodana kaMayekisa ithi ngihawukela ithi kanti wena ngihawukela kanjani ithi namhlanje mina ngehlukaniswe nobaba nomama ithi angazi lapho engiswa khona ithi angazi ukuthi ngiyawudlala angazi ukuthi ngiyawulalaphi angazi ukuthi ngiyawukwenziwani kodwa ngihloliswe nobaba nomama ithi ngicela ungihawukele leyo kawu yayiphethwe umntwana womfana wayesephenduka ubombela ezisilo sale kawu wayesebheka nomfana wayesethi mntanami le kawu uyisaphi wathi ngiyinike zobaba nomama bathande ukudayisa uthi ke ufuna malini ayi bangcwela nawo usudayisile ngikhuluma kanjalo nje ngoba nawe usudayisiwe emsebenzini lapho usebenza khona sebedayisile esikoleni ofunda kuso sebedayisile noma khelwane sebedayisile awusathandwa umuntu ingane ngoba usesigodini awu noma uhlabelele akuzwakala ngamemeza usuku usabathe uyawufuna umsebenzi awutholi uyafunda esikoleni kodwa kunesifundo esisodwa esihlulayo usuzonke uthisha ufundisayo mhlawumbe usupervisor okanye uyimanager lapho umanager khona kodwa manje kunenkinga yokuthi abantu abahloniphi kunokwenzeka uhlala nomakhelwane kodwa omakhelwane sebeyakuqhubusha sebebiza nangomthakathi ngoba inkinga yakho nje wena uyiNazaretha ngithi namhlanje umgodi lowo kodwa ngempela bangcwele mengabe ungavuma ngenhliziyo yakho mengabe ungavuma ngomoya wakho nangengqondo yakho ukuthi ushembe uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi empilweni yakho ngempela kuzophuma emgodini Amen. ngoba ubuzokhala kubekani abesiyakuzwa abeseza kuwe
abeselula isandla athi mntanami sengizwile athi sengifikile ngizokwamukelisa ngethemba. Amen. Awona bangcwele. Amen. Hey, ngenye inkathi ke siba nenkinga yokuthi sisemgodini afike uShembe sesizwile ukuthi siyakhala sikhala kuye afike athi mntanami babelela nasi isandla ngizokwephula osizi nokulo noma ngathiwa woluphi usizo nalo ngithi mina akekho ngekho sizini nikhona bangcwele. Amen. Kunento nje leyodwa encane eyifinge empilweni yakho oshoyo mawuhleli uwedwa noma uhamba emgaqweni uthi hey uNkulunkulu mangangizwela kulento ungabe ungenzele konke. Iwona umgodi wakho lo. Kunakwenzeka ukuthi useke wafika kuwe ikhathi ngekhathi ethi uzokukabula kulowo mgodi inkinga wethwele isikhwama sinamatshe noma siney'nsimbi. Awu bangcwele uba sathe uyakuphakamisa ayasinda amatshe ubuyele phansi emgodini. Ziyasinda iy'nsimbi njengaleya ndoda yey'nsimbi nawe unazo ezakho. Nikhona bangcwele. Amen. Nawe unazo ezakho nami nginazo ezami. Futhi akekho umuntu ongayazi insimbi ayithwele emhlane wakhe. Ngoba uyakwazi lokhu uShembe angakufuni ukwenza. Ikona lokho kuyinkinga okwenza uShembe mayelula isandla ungaphuli lo mgodi kuwona. Kuyeke. Nikhona bangcwele. Amen. Kuyeke ngoba sewuyamazi ukuthi yena uNkulunkulu, sewuyamazi ukuthi izilwane ziyamlalela, wena ngcwele nezihlahla ziyamuzwa, ngisho ulwandle lwamuzwa. Usho ukuthi wena bengeka kuswe. Usho ukuthi mina ubengeka ngiswe. Sengikhala kangaka ngithi umuzi kababa wakhiki. Ngiyayibeka imali. Ngithi mase ngithi ngizohamba ngiye kwa build it ngiyokhokhela imaterial kuqhamukayo ihambe yonke le mali umgodi wona lo. Nikhona bangcwele. Amen. Uzophuma nini emgodini? Emgodini bangcwele ngekukhishwa umunye umuntu uzokhishwa inhliziyo yakho, umoya wakho, ingqondo yakho. Amen. Nikhona bangcwele. Amen. Ake ngiphinde mhlambe abangcwele abangizwa kahle. Webo mani ngizothinteni. Ngithi mina ukuzokhipha emgodini inhliziyo yakho, ingqondo yakho nemizwa yakho yiyo ezokhipha. Msukwane wavuma ukuthi leli saka olthwele uyalishiya emgodini uShembe uzolula isandla akudonse kube kanye ukuze uyaphuma. Amen. Nikhona bangcwele. Amen. Singadala iqhinga lokuthi hayi shiya lo mthwalo owuthwele ubuse uyawuthatha umthwalo ubophele esiswini uthi hayi ngeke akho. Ngoba uzokudonsa uphinde ubuyele phansi. Aphinda kunikele ithuba athi shiya umthwalo uthwele. Nikhona bangcwele. Amen. Kanti usubophele iqala lethu. Khona bangcwele. Uyinkinga ke lo mthwalo webangcwele uyinkinga lapha. Yazi ufana nesilwane esiyintsha. Mawuthanda ukufuya izinja, yazi amaNazaretha wayefuya izinja. Ngelinye ilanga khona insizwa yayithanda injayo. Igeza, lala nayo usembhedeni. Ingadli inja. Ngelinye ilanga ihamba naye ehlathini basebengena emgodini. Mabengena kulo mgodi wawumude. Yaba memezele yangalithola usizo. Yaba memezele yangalithola usizo. Khona ke inkinga bangcwele. Maze hambe insuku. Yafika indlala ifika kubona bobabili. Iyafika nasemalaseni, iyafika nakumnikazi. Nikhona bangcwele. Inkinga ilana uma umnikazi ebuka imalasi uyibukela imalasi nje kanti imalasi mayibuka yena ukudla. Nikhona bangcwele. Yayisiyaqala yenzo kwakubo. Iyakubona phela ukudla ekuyife ilala ukudla kukhona. Wathi mayethi sibanibani eyibiza ngegama yayisiyaqala yamgwavumela. Khona bangcwele. Yamgwavumela. Wabona ukuthi kubi. Wabathe uyayikhuza yamgwavumela yasuka yahlala amagoso kuyena yadla yanela yamshiya esaphila yabuyela esayidini ebihleli kulo. Kunokwenzeka ukuthi unomthwalo
uzola uyakudla usamgodini nje unomthwalo okudlayo kodwa unomthwalo awukwazi ukudla wena kuwona uzowuyeka nini umuzi umuntu ethi kade ngamnikela kade ngangibacela uvuka nathi nolala nathi kodwa kwenze lutho hayi mnazaretha sijeqeza zibheke bathi abafowethu laba abafundile yenza lento ekuthiwa i-introspection niyezwa bangcwele niyezwa bangcwele ma wenza lento ekuthiwa i-introspection usuke uzibuka wena uzihlola wena ukuthi yini le enginenkinga yayo ukuba uNkulunkulu angeke ngizwe ukuba uNkulunkulu angeke ngamkelise ngoba lo nkulunkulu bangcwele uphelele lo nkulunkulu uyeswa lo nkulunkulu uyabela amen ake ngishaye indaba bese ngibuyisela kumshumayeli Sihlabelelo 174 Sihlabelelo 174 ngiyamthanda shema ngiyalthanda uNyasi bangcwele angisho ngeindebe zomlomo ithi Nkosi uthi ngokwelinye ilanga lamazwi ayingihlaba ithi laba bantu beza kimi ngemizimba yabo bangidumise ngeindebe kodwa inhliziyo zabo bayiqhelisele kude nami bangcwele sisondele uNyasi sinamathele nikhona bangcwele singalishiye uNyasi sisondele kulo nje sithande ngokuphelele uNyasi lungolwethu nathi singabala nikhona bangcwele yingakho luthi ngelinye luthi uNyasi kwakuseJudiya bangcwele luthi uNyasi mina ningivotelanga ukuthi mina ngibe phambi kwenu nami futhi angizange ngikhanvase ngifaka ingqwembe emgaqweni ukuthi ngifuna amavoti uthi kodwa lokho ngafika ngakho amen khona bangcwele amen uthi emayivala umhlangano kaJanuwari bashumayeli niyakhumbula amazwi akhe bashumayeli uthi ubungcwele ngabuthatha ngabugwinya nikhona bangcwele amen lokho phinda into eyodwa unyaka wakhe wokuqala esegimisile abagcotshwa babeguqile lapha phambi kwakhe wayesebambelela ngeflow nesitapa wabambelela kanje ngikhuluma ngalokho uNkulunkulu osesihlabeni bangcwele uNyasi wethu amen wayesebiza omunye wayomvangeli kuleli bandla ongasekho wathi wemvangeli usibanibani nithi bathini abantu nithi bathini nithi abantu bathi ngeke bangilandele mina abantu bathi bazolandela abanye ngoba yini ubhombela amen bangcwele hlaza shuba ukuthi akusakhona uthola yilona thembesi amen nikhona bangcwele amen yilona thembesi usitshalile nje manje Nkosi uthi uyasitshela nenkosi ngayezulu yasitshela yathi lapha kuyona kuphelele amen manje wena wafuna ukubuka engxaki kanti lapha kuphelele haya ngusulu yisaka lemthwalo yakho nikhona bangcwele amen senizivulile esalela amen akaguqo yedwa akaguqe nje yedwa one aguqe athathe uGobho ahlabelele ivesi elilodwa ahlabelele ivesi elilodwa uphakama
Nkosi kubusise. Nkosi ngibusise maNazaretha. Lesi sabelelo sahlatshelelwa owayekubonga asifanelanga umshado. Asifanelanga umshado. Sabhalwa owayekubonga kwakuwumlungu owayemhlophe qwa wayeqhamuka ezweni laphesheya wayenengane eyayigula bangcwele yayigula le sekufanele engabe ingane yentombazane isibonile imihla yayo kodwa yangayibona bayazikoma nobaba badala bakhathazeka abazali balengane basebeyihambise kodokotela bakhokha imali bayihambisa ibhedlela bakhokha imali lutho lengane ubona imihla yayo yobusha kwathi ukuthi imali iyaphela lapha ekhaya kunesisebenzi kulomuzi sase siyambuza ubasi kwenze njani lapha ekhaya nakhathazeka kwenze njani useyakaza kumnumzana cha lapha ingane yethu ikhulile kufanele ngabe nayo isiyabonakala ukuthi intombazane njengamanye amantombazane sesibahambile odokotela esibathembayo nesibaziyo sabakhokhela imali sayihamba nezibhedlela esizaziyo esaziwayo umsebenzi sakhokha imali lapha ekhaya ayisekho ithi le ndoda mangazi uma nenkulumo engizoyikhuluma kuwena uzoyilalela yini uthi ezweni lakithi mina lapha eqhamuka khona eAfrika uthi ukhona engimaziyo obasizayo abanenkinga elinayo uthi umnumzane ngempela uqinisile uthi ngiqinisile wayeseqoqa umndeni wakhe nezihlobo ngoba wayengasena mali wahlanganiswa wathengwa amathikithi amabhanoyi basebenza emzini wasephalamende bangcwele babeza kubombela ngoba wabatshela nokuthi okuyena ubizwa ngoShele wayesefika lo mlungu nezihlobo zakhe nalengane yentombazane wafika nayo bafika selithambeme ilanga bayifika indoda yomusa ihlele egcekeni basebethulwa yayisibabuza yathi abantu abaningi nenzeleni basebeyalibeka udaba ukuthi sesiphelelwe imali nansi ingane yethu ikhulile intombazane kodwa imihla yobusha bayo ayibonile sekuyisikhathi esingaka wayesethula ubombela wabuka ngapha wathi abantu abami uNkulunkulu akasebenzi ngobumnyama buyanisasa nikhona bangcwele amen yabona ke lapha ePhakameni bangcwele noma umhlophe umnyama uyindiya uyikhalathi noma ngabe uyini noma futhi ngabe umkhulu kangakanani kodwa uma uyindoda uyekamla lamadoda nikhona bangcwele amen mangabe unkosikazi uyekamloma nikhona bangcwele kanjalo uma uyinkosazana uyesifoli wena watholakala usogqogqoma yonke indawo nje kwenzakala ngo simo senivele asibuyeleke ngoba sikhuluma ngoShele ake sikhulume le ndaba kaShele bawuthatha bathatha obaba bayobabeka nomama nenkosazana bayise emakhosazaneni wasekuyalalwa uShele iqembe bangcwele kanti uShele ukhuluma lamazwi useqedile ngingane khona bangcwele amen wathi makuseseni hawu amanye amakhosazana ayeyibuka ingane yomlungu ayibo sekonakele la base befuna izinto zokuthi bamkline bamnikeza yayiklina bayigqokisa kahle yayinhle yayisiyanyonyoba yayamama yayotshela umama ukuthi wemama lalela phela lento esisuke ezweni lakithi sisizele lapha sekenzakalile amen nikhona bangcwele amen wanyonyoba umama wayofuna ubaba lapha engakhona bamnyonyobisa wase wafika wayibeka indaba wathi besisele sekuyikona kanjani lo Shele kanti osakujani lo Shele umkhonza waMaNazaretha
lo baba akajabulelanga ukuphila kwengane, waba nenkinga ukuthi lo baba esenza umsebenzi omkhulu kangaka ngizomkhokhela ngani ngoba nginamali. Ngikhona bantwana? Amen. Ngizomkhokhela ngani ngoba anginamali. Kwashaya isikhathi somthandazo kwanje okwayemthandazo. Kwasefanele bahamba abantu bayibika basebeya nalaba belungu basebefike bayibeka indaba yokuthaba wani sekunjalo sekwenzeka yini. Useyabuza ke ubaba wengane uthi umuntu wasezulwini ngoba mina ngisenamali ngizokhokhela ngani. Uthi ke uBhomela hayi khuluma ngoNkulunkulu woNkulunkulu. Amen. Nikhona abantwana? Amen. Mina ngikhuluma ngoNkulunkulu woNkulunkulu. Uthi hayi mntana uNkulunkulu akakhokhela umsebenzi wakhe uNkulunkulu. Osifusisi. Amen. Yahamba le ndoda yakuyela edokodweni eyayilona yahlala yacabanga ngisobonga ngani yayisihlabelela lesihlabelelo yasibala lesihlabelelo bangcwele lesihlabelelo 174 kwakuphiliswa ingane yoLungu. Amen. Ma ephilisa izilwane elalela izilwane enzela abamhlophe. Mina nawe bengisezela hayi bangcwele engiguqele lapha kuye ukuthi uNkulunkulu ushembe unyazi lwezulu luphelele. Amen. Wena nje kuphela mangabe unenkungu emehlweni hlabelela ukuthi usuka nikhona bangcwele. Amen. Hayi siyahlupha isikhathi bantwana bakaNkulunkulu kunamaphoyisa la emva kwami angithanda ngoba nikhona bantwana. Athe wakhuluma lo mfundisi waze wayona inkonzo angithandi kuyona bantwana kodwa ushembe lesithanda. Amen. Ushembe uNkulunkulu phela bantwana. Amen. Ngalawo mazwi wena osemgodini kanye nami umgodi wakho uyawazi nami owami ngiyawazi. Mangabe unesikhwama osithwele uyasazi ukuthi sinani phakathi nami esami ngiyasazi. Bekungakuhle kuleli sabathana namhlanje sithi masiphuma lapha sibe sesithathe isinqumo sokuthi mina nalomthwalo sihlukana. Ushebe ma elula isandla ngizobambelela bese ngiyaphuma. Akakhethi bani. Likhona bantwana. Amen. Akakhethi bani. Hayi bantwana bakaNkulunkulu ubengashongo umshumayeli ukuthi ngiyawufaka. Umsebenzi zawubuyisela kuyena inkosi yayibusisa seningizwile. Amen. Ngomusa kaMshumayeli bazothi ngiyayincengela abantu umuhle uMshumayeli. Futhi angazi ukuthi mangase ngayincengela kuwena kanti ithikithi lami la 23 liyoyiswa ubani uNkulunkulu ngoba ngeke ngihambisele kuyofuna bona abashumayeli. Uthi ke uMshumayeli bangcwele angibuyisele umsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu. Ngizobuyisela ke umsebenzi kaNkulunkulu nesihlabelelo noma ngizocela nje bafowethu ngizocela kunenkosana yakithi lapha izobe isishayela nje 128 Phumlani awuguqe bakubone sibakhulu bazobona ukuthi uyafana nomfuyo uzosishayela isihlabelelo 128 esiyawubuyisela ngawo umsebenzi kaNkulunkulu. Inkosi ayibusise uguqa kwebandla. Amen.